lonakele izwe ngihlala emaresi lonakele izwe emaresi lona ngihlalile resi mina yebo nje ngihlala emaresi ayizali ngeke ngahlala nami ngahlala eSansebule eresi ePoint asisawa sokhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amafasha bahlosile bathu sokhulu sokhokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga impungu ngayishikelela phansi uyamemezulwandle Kihola lela zulu Ana uyacula nje ngizama ukuvumela phela aba kahle bubesi hayi kuhle hayi ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma uthi umusha kule channel ibizo umlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya mahle engathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo ayisazani bubesi nokho sesisidi isikhathi ake sibingelele kubabukeli bempunga yesintu TV obingelelayo ke uBhubesi lo umntwana wakwaSibisi ozalwa insizwa yakwaShange ke abangaziyo bangazi ukuthi uBhubesi elibhonga kuduma into abangiyazi isiba umashaya phansi kushunquthule bese phama uphonda shazi sashaya imfamona unyoni kayiphumuli endizela phezulu bathi bayibamba qede bese bayahluleka ngizoma ke nje lapho weBhubesi siyabona mfowethu enkathini esiphila kuyo yanamuhla ziningi izinto ezingahambi kahle abantu bafundile yabona kumuntu umefundile imfundo futhi aphinde ayithwale ngeqoma imfundo imenza umuntu abe isidumi ngiyazi ukuthi mhlamba kuzwakala kahle mina ngiyakuzwa imfundo imenza umuntu abe isidumi yabona iningi labantu abafundile bacabanga ukuthi bazi kakhulu kanti bazi lokho abakufundile ubufakazi nabo njengoba mina ngafunda iIT angazi kakhulu ngoba umuntu waka engineering izinto azifunda angizazi awuzazi uyabona nomuntu waka health sciences izinto ayifunde ezibalekile awuzazi wazi lokho wena okufundile lokho engakufunda maqondana nesoftware development iyona into kuphela uyabona kodwa ukuze wazi nezinye izinto kuphoqa ukuthi uzufunde okukhomba konke vele usukungazi lutho uyabona lonto kuphoqa ukuthi uzufunde njengoba ngenza ngaphinde ngahamba ngofunda i-risk management uyabona nakuke le ngifuna ukuya khona iningi lethu thina abantu esifundile leyilahla imithetho yesintu kanti imithetho yesintu iwukuphila futhi iyimvelo abantu abaningi baze baphimisa ukuthi isintu siyacindezela ngifuna namuhla Bhubesi ke sikhulume nje kahle sibuke owesifazane onengane kodwa wabe sethola inhlanhla yokuthi uyahamba uyakuphi uyabogana sibuke owesilisa naye futhi onengane entombazaneni lengane le uyafisa ukuthi ayiqoqe ibuyize ngekuyena ayihlenge kodwa manje uzogana umuntu wesifazane khona inkulumo engayizikhulunywa la einkundleni zokuxhumana Bhubesi la ko TikTok ikhulunywa omunye umfana uzothi umfana uthi umuntu wesifazane emeganile kufanele eze nengane yakhe la yoganela khona owesilisa eyakhe ingezi
angayihlenge yakhe. Awu. Yasibona sathe sezongithi umfana. Ngifuna kube siyihlaziye lento lena mhlambe sikhulume nalabo bantu abafundile abathatha izinto ngezemfundo. Umuzi umuntu ubhube sethi ingane yami izohlupheka ekhaya. Umuntu wesifazane meyogana kubesi akahambi nengane kubaleka ukuthi abantu sibatshele lo. Wazi into ngisho. Mhlawumbe ungathi nje wena kubesi. Ake siqale la. Ngoba nakho usuqale ngowesifazane. Yeah. Umuntu wesifazane umezalela umntwana ekhaya. Asithi nje nangu udade uzala umntwana oyintombazane. Lo mntwana loyo ngokwesintu akusiyo wakhe. Kodwa lo mntwana okamama lo sizalayo. Okushuthi umntwana kagogo loyo. Kunjalo. Uyangithola. Uma kudade eshada eyoshada eyovusa umuzi akwazi phela ukuhamba nomunye udade wethu engalotsholiwe. Ngoba phela le ngane ifana nokuthi iudade wethu la ekhaya ngoba kuthiwa umntwana kagogo umntwana ozalelwe ekhaya. Ubese. Yabona uShembe mebhala laphana umthandazo wesabatha. Uthi indoda oyinhloko yendlu yakho fundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo ukuze igazi lesono songahloniphi kwabazali bawo lingabizwa phezulu kwabo. Uyabona? Yeah. Leyo nto ijulile kakhulu mangase kuthiwa siyihlaziye. Okusho ukuthi noma ngabe iliphi icala elenziwa ingane akulona lengane. Elikayise nonina. Yeah. Nanoma ngabe yini enhle oyenzayo umuntu ophilayo ayibizwe egameni lakho. Ibizwa kubazali. Ngiyathanda ukuthi sihlabela phambili. So ikanjalo ke nje kowesifazane lo mntwana lo ufanele ukuthi uma ekhula kube ukuthi ukhulela la ekhaya. Lo mntwana kufanele ukuthi uma elungiselwe izinto alungiselwe la ekhaya ngoba sike sibone phela la uthola ukuthi umuntu uyovusa umuzi ahambe nengane uthola leyo ngane isibiza isibongo sakuleyo muzi loyo isiyenzelwa amasika kuleyo muzi loyo mase kuthiwa inqola yini ikhanda lihamba imfundo ebalimazile abantu ibe nenkinga ke lengane le igcina isizonda izingane zakuloya muzi ngoba ibona yona ingalungelwa lutho kanti inkinga isuke kubani kumzali wayo othatha izinto ngani ngemfundo wabeka imfundo phambili le ayiyele lapha enyuvesi kanti la mase sikhuluma ngesintu sikhuluma ngenye into engacabanga ukuthi yayo angazi noma ikhona ni university yesintu lalela ke kubesi umuntu uvesana athi ngifuna ukuyinakekela ingane yami ngifuna ukuyinakekela ngihamba nayo ayikho lento yokuthi ingane yami fanele isale ekhaya isala kanjani ingane yami ngikhulumile nomkhwenyana wami wathi umkhwenyana wami akanankinga uzoyimukela lengane ayibike emsamo uyabona lokho kuphambene nesilo kuphambene lokho bantu besifazane awukubambe la yabona kubesi ozohlula lencazelo engizoyichaza manje hayi kobe ngeke aphindezwe kobe vele kudala ahlula uyabona makuthiwa umuntu wesifazane uyogana okanye makuthiwa umuntu wesifazane uyenda lokho kusho ukuthi uyabulawa ukwenda kukufa ingakho nomuntu wesifazane osuke eseganile kuthiwa umfazi ngoba uba umfazi ufazi yebo manje nake umuntu wesifazane wena othi uma uyogana nengane yakho khona umbuzo engifuna ukubuza uma kwangiphendula kulombuzo lo kahle ngagculiseka ngonivumela nje ngempunga yesintu ukuthi ngigane nengane uma kuukuthi kufika isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni uyafa ingane yakho le uyofuna ukuthi nayo ife yini uhambe nayo ngoba phela wena ngithi uthi abantu bakini bazoyihlukumeza izohlukumezeka mangafika umuntu manje athi ngiyakudubula uhamba nengane yakho uzothi ngicela udubule mina nengane yami noma uzofa wedwa uma kuukuthi uzokuvuma ukufa wedwa yini pho ekwenza ukuthi uma sekufanele ukuthi fa wedwa uhambe uye kokani uyishiya ingane kini bese kuba nzima ngoba phela ukugana uyefana nokufa njengoba kuthiwa uyenda usukubulawa esibongweni sakini
kuyikona ukufa ngoba phela ngithi uzaphume nalo ibhokisi lakhe umuntu sekukhulunyiwe la kwayiwe emsamo kwabikwa kwarawundi igceke kwangenwa esibayeni kwabikwa kuthiwa lo mntwana namhlanje uyafa la ekhaya bese yakhishwa ngebhokisi lakhe okusho ukuthi usuke efa lokwangempela bese evuka lapha mase eseyovusa lo yamuzi esevuka ke lapha kulo yamuzi esebikwa kabusha kunjalo bhuti ngoba nje into eyinkinga nabhubesi umuntu uvesana athi hayi mina ngihamba bantu besifazana uma uyogana ingane iyasala kini isala nabazali bakho njengokuba mhla kufika usuku lokufa noma mangafika usuku lokufa izosala nabazali bakho lalela ke nayi ingcenye ebaluleke kakhulu uma kuthiwa uyadlula emhlabeni ingane yakho isale nabazali bakho ngoba unothando lengane yakho lengane uzoba yithonga elihle kuyona ubuye ngokomoya uyikhumbule yazi ukuthi mesakhuluma lo daba lo khona into engiyicabangayo nangoku umuntu uyogana usenomntwana njengensizwa into ebalekile ekufanele uyenze ngaphambi kokuthi lo muntu angene la emagcekeni imini insizwa eganwayo umuntu engane nangu umuntu unengane ke manje ungakamfaka emagcekeni yini ebalekile kumele ukuthi uyenze kulo muntu lo esangaphandle kwegceke engakangeni ngaphakathi yabona bhubesi ubalekile lo mbuzo ngoba abantu abaningi into efana nayo nabayithatha kancane uyabona into esuka ibalekile la ukuthi lo muntu wesifazane ageze nawe futhi insizwa ugeze ukuthi nigeze nobabili umuntu wesifazane lo ngoba usenengane uzobamba imbuzi ukhulume ngokuthemeleza ukuthi nina bosibanibani nangu makotweni ngicela ukuthi ngimgeze njengana akusiyo imbuzi yokumfaka le eyokumgeza imbuzi yokumgeza bese futhi ungakhohlwa insizwa ukuthi nawe ngale mbuzi nawe uyacela ukuthi ugeze ususwe nawe izandla zonondindwa ezazikade zikubamba ke nawe umsusa izandla zamadoda ezake zamthinta wezwa lo ugeza manje lemimoya insizwa ke ingafanele ngithinte eceleni ukuze ngizoyitshela mina ukuthi ukwenza kanjani lokhu kuphelele ngoba ngeke ngikwazi ukuvele ngikusho la ukuthi uma usuyithathile lenyongo wayihlanganisa namanzi lenyongo esele kunendlela ekufanele ukuthi uyisebenzise ngayo ukuze lo muntu lona umwashe ngokuphelele yini singayisho la leyo nto ngoba phela izobasiza abantu hayi awu ijulile hayi sikakhulu ufana noma uyogana insizwa yabona mase uganiwe insizwa noma uzogana odlula la kwimpunga yesintu ngokutshela ukuthi leya nkomo yokumqholisa inyongo uyisebenzisa kanjani uyabona kunemfihlo ejulile engokutshela yona ekofanele ukuthi uyenze na kanjani noma kuthiwa umuntu wesifazane uyamgeza kufanele nigeze nobabili nawe ususwe izandla ezingase zikuvukele ngoba usuke usukhethile nawe usuke sekhethile asifuni ukuthi lezandla zivuke ebhubisi manje kufanele ukuthi simgeze abantu besifazane bangayithathi kabi leyo nto inhlanhla enkulu inhlanhla usukulungiselelwa ukuthi abantu abadala bala uzogana khona bakwamukela webo ungene umsulwa uclean nawo kumbuzo obalekileke umuntu meyintombi into uyakwenza lokho noma akakwenza yabona ke bhubesi umuntu meyintombi into mayifika impunga yesintu ithi umzali kufanele ajule uzokhumbula phela ukuthi kulawa magceke ayoganela kona lo muntu oyintombi intombi lezogana asizukwazi ukuthi savule siqhamuke sesiyigeza uyabona kodwa umzali wayo uyena kufanele ukuthi ajule ngoba akazazi indlela zengane abamba imbuzi acele emathongweni ukuthi ngicela umntanami ukumgeza ngemihlambulule konke okungcono kukuyena uma kuukuthi yabona lento ekuthiwa inhlambululo ngiyayithanda ngoba ukuphumela obala kokuthile noma ungazi ukuthi into ikenzeka uyakwazi kodwa ukubeka kucaca ukuthi uma kuukuthi kuke kwenzeka lengane yaphambuka endleleni engangiyiluleke ngayo ngicela ukuthi ngiyigeze lokho kuphambuka kusuke kuyona
ukuze izothi mayifika ngale nifike yamukele kahle. So umzali owenza lokho. Umzali kubalekile. Uma engakwenzanga nangoke ke nangu ke inkosazana impela. Kodwa inawo amathe amadoda ahlukile. Ikhona futhi lento ukuthi amakhosazana ewodwa athandane wodwa. Akufanele sishaye ngathi ayikho into enjalo. Sithini ngaleyo nto leyo? Sithatha sibekile. Wena Bhubesi impunga yesintisho ukuthi abazali kufanele ukuthi bajule, yabona? Ngoba phela mne wethu ukungena kwentombi izogana emagcekeni akufani nokungena komuntu ongaseyona intombi. Akufaneleke manje ukuthi intombi nayo mayizongena emagcekeni imhlophe, yabona? Bese manje igcine isingena njengano akufanele. Ingakho kufanele umzali ajule umzali wayo. Ingakho futhi kubalekile Bhubesi ukuthi intombi ziqonde umntombi bazi ukuthi buyini. Ngeke ngakhuluma ngalento ziqonde umntombi bazi ukuthi buyini ukuthi umntombi Bhubesi buhamba nenhlambuluko. Intombi Bhubesi ayikho into engayenzi eyenziwa indoda. Ijulileke lento. Ngizokwenzela isibonelo. Uyabona kule nkolo esikuyona kaShembe. Yeah. Umama nje oganile, umama oganile akakwazi ukuguqa afunde umthandazo wesabatha. Kodwa intombi iyakwazi ukuguqa ifunde umthandazo wesabatha. Into leyo eyenziwa abantu besilisa amadoda kule nkolo. Uyabona? Uyakubona ukubaleka kwentombi ukuthi kubaleka kangakanani. Umama akakwazi ukuthi kube khona imbenge phambi kwakhe emukele umnikelo akhiphe isibusiso akakwazi. Kodwa inkosazana iyakwazi. Kodwa inkosazana iyakwazi ukwenza lokho. Uyabona lo? Kodwa umntombi futhi buhamba nenhlanhla ngiyayithanda leyo. Kunjalo umntombi intombi aziqonde naBhubesi buhamba nenhlanhla. Akusilo ihlo nje. Akusilo ihlo akuyona inkomo kanina ekesibayeni kuphela ngoba izinto ezenziwa intombi naBhubesi zishayisa namahloni. Uyibona intombazana ukuthi lo ayikhona ayenzi kanje intombi. Intombi indlela enza ngayo iba namahloni intombi kodwa manje uthi uyibheka le ubone ukuthi abafana sebeyikhothe kakhulu le. Yeah. Noma ihashi seligitshelwe endaweni errong. Endaweni errong. Yeah, kukhona nalokho. Mfowethu ngiyathanda ukuthi ikhulume lezi zinto. Iqiniso le. Kungabe engazi ukuthi mesihlala phansi la sihlezi sicabanga uku-attacker abantu asebebantwana. Nabo abazintombi siyawazi amaphutha abo. And kufanele ukuthi bawalungise lawo maphutha lawo. Benza inhlambuluko nabazali. Uma ubona ukuthi na insizwa imisele ngawe, hlala phansi nomzali wakho, hlambuluke kuyena. Ukuze umzali ezokwazi ukugeza ngoba nawe njengoba uyogana manje uyintombi impela kodwa awusahlanzekile. Wena kukhona izinto ezimkhubo kade uzenze. Yabona intombi mfowethu intombi Bhubesi awukwazi ukuthi uzokhuluma ikubheke enqwemeni. Uze umuntu ethi uyitshitshi kodwa manje abheke mina ngiyimpunga yesintombi emehlweni kanjani uzoyibuza ukuthi hayibo uzibuza ukuthi hayibo uthi uyayibona nala enkundleni zokuxhumana izinto ezenzayo ubone ihloniphekile lento indlela etshikiza ngayo ubone ukuthi ayikhona khona into ayaziyo lokho khona sekwenza kodwa into eyinkinga akakwenzi isibaya yena usivalile isibaya inhlambuluko akusahlambulukile kwamningi umkhuba bayini uthola ukuthi intombi wena Bhubesi iqomile konje intombi yaqomana mayiqoma intombi isuke iqomelana cha intombi ayiqoma ngaphandle kokuthi mhlambe nayo insizwa ikhuluma into manje ukuthi ngifuna ukuya kini ngifuna ukuya ekhaya ngiyocela kubazali intombi ejolayo uthola ukuthi indoda yayo iyayijabulisa izibashintshe yaMatshitshi akithi ngeke yaMatshitshi ngizokhuluma ke ngeimpunga yesintu yekani ukuganga nina sana ukubona ngathi asimboni siyanibona nisana ukuthuntubeza isithunzi sezinye intombi imikhuba yene eniyenzayo lamadoda lawa anifaka inzipho nanifaka inkophe bese nihambe nawo niye emahhotela nifike nenze lo doti eniwenzayo
nigabe ngokuthi inkomo yomabeni nisayivalele kodwa kunemikhuba esabisayo eniyenzayo ajabulisa ichashaza nje kuphela umuntu ukuthi cha ngibuye nalo kodwa umuntu uyayibheka isimo sempilo yakhe uyabona hayi no uyabona ukuthi lo muntu akahlukile naloya akahlukile nalomuntu othola ukuthi lo muntu lo usenengane muhle kakhulu lo othola ukuthi ucacile nje muhle umuntu onenxeba elibonakalayo anganoyibona lento ubhukuso wakhe uyibuza ukuthi lo unengane lo uzofika umgeze ngoba unengane kodwa manje lo uyitshitshi uzomthatha umngenise ngaphakathi emagcekeni kanti inxeba lakhe like khwapheni and inkinga ke laba abadala babona yonke into nayo into eyinkinga akukho abangakuboni uyabo ukuhlanzeka komuntu oyogana kubalekile ekubaleke kakhulu nawe futhi njengensizwa kubalekile uyabona insizwa iyaqonywa iqonywe izintombi zibe ntathu uyabo zibe mbili zibe ntathu kodwa uma isithatha insizwa iqala ithatha oyedwa kunjalo ngekhathi uthatha lo yedwa kubalekile ukuthi la amanye amafayili uwavale ngoba ngeke uthi uthatha ubujola futhi eceleni hayi akukwazi ukwenza yabo mase uqalile usuthi uyathatha ubheka lapha uma kithongo noNkulunkulu bekubusisa ngomunye ikhohlwa usuyakubika futhi lokho ngendlela hayi ukuthi ungene ngesisu bese uthi hayi usuyamthatha obuso ummithisile uyakwiqadi meyokuthi liyakubusisa uNkulunkulu nakhona yonke into ibikwa ngendlela uyabona lo qala khona lapha bese emva kwaloko yonke into yenzeka ngesisoka ngoba manje abantu abaningi nabhubesi banolwazi lokuthi uma indoda iganiwe yona mhlambe kufanele ukuthi yenze noma kanjani kwethu umuntu wesifazana njengoba kuthiwa ufunda incwadi sithini isinto uzobona ukuthi kubhaliwe ukuthi umuntu wesifazana uma eseganile uphakela indoda yakhe kuphela nendoda futhi eganiwe iphakelwa umfazi wayo kuphela ayiphakelwa umunye umuntu hayi ayiphakelwa umunye umuntu phela kubese ngokwesintu akuvumelekile ukwembatha nomuntu ongamqholisile akuvumelekile kubi yabona kubi manje kubese ngiyathanda uma uyifaka nale yentombi amatshitshi ayi le amatshitshi safuna ukulungisa iyafuna ukuthi ikhulume siyazazi intombi thina umntombi bakho aphelele buphelele makunenhlanzeko kodwa mase unephunga lamadoda ube intombi nje gelekeqeni ube intombi nje uyiqhenye nje ngomuntombi bakho uphelele hayi ukuthi ube nethunzi laleya ndoda naleya lemkhuba mfethu abayenzayo sike sibabuke nje ubone mningi thola ukuthi indoda yakhe nje iyajabula ungathi uyitshitshi ukuthi indoda yakhe ijabule omunye wathuka ngelinye ilanga ezohlola kwathi mekuhlola kwathiwa ya uhamba wena unethunzi lomntwana ongaseke emhlabeni wakhipha amathi hayibo umntwana kanjani kwathiwa ya unayo umntwana wena ngithi wena uyambatha ngendlela ombatha ngayo nomuntu owashonela umntwana ongamlungisela leyo indaba umuntu wakhala minyembezi hayibo kanjani uthi lo muntu uyitshitshi yena mesho kodwa usenethunzi lo muntu ongazange azahlale kusho esibeletheni sakhe ngenxa yokuthini impilo ayiphilayo ayihlanzekile wezintombi zakithi uma uyintombi nje yakwenu lento yokujola ayivumelekile lento yokujola uma kuuthi ufuna ukuyenza akube ukuthi lo muntu lo obambisene naye uyazi ukuthi uzoya kini ngoba uma engeka ekini ukekingene enkulu awucabange lento eshiwo ubhubesi sewembethwe manje ingane ngoba iyakubona ukuthi ubambisene noyise yakwembatha usiyothi mawufika emzini unenkinga eziningi ube nephunga bangakugezi nakini kanti ingako ngisho ngithi umzali kusokufanele ajule ngoba lengane lezi zigabe ngokuthi inkomo ike sibayini kahle nje mnewethu mina ngicabanga ukuthi asibe kanje le ndaba uma uwumzali unomntwana oyintombi kukhona insizwe eyimisele ngaye mzali mama noma baba xoxa noma uma ubaba xoxa nomama wakwakho uma umama xoxa nobaba wakwakho thatha ingane igezeni asivele nje sicishe siyenze usiko lento igeze ngoba indlela zayo uzazi
lonakele izwe hlala emaresi hayi lonakele izwe emaresi hayi lona ngihlalile resi mina yebo nje hlala emaresi ayizali ngeke ngahlala nami ngahlala eSansebule eresi ePoint emaresi hayi zayibuya lapha wesizwe zakithi yabona uma uzothatha intombi yakho nje mayihlala eresi ungahlali nayo angisho ukuthi ungayithembi kodwa eresi ngihlalile eresi intombi efundayo nje eVarsity efundayo enyuvesi hayi ngeke bafundishe yabona bafowethu asisho ukuthi sithini asisho ukuthi intombi ezifundayo abantu mhlawumbe bazibuke kanjani asisho njalo kodwa kungcono uma ukuthi uyithatha nje nifunde enyuvesi eyodwa uma ukuthi wena uke emakhaya kodwa le ntombi le ihlala enyuvesi iphila izohlala eres iphila izohlala eres izothi izogana wena isigana kwesibili ngeke ngoba ziyaziganisa lapha eres akumkipite lapha eres ingane iphenduka umfazi eres yabo futhi lama res lawa amixayo ayingozi ingcono ires lawa mixayo ayingozi ngempela ngeke Bazali yabona Bazali siyazi ukuthi akuzwakali kahle lokho esikushoyo kodwa kuyiqiniso vele iqiniso alizwakali kahle wesizwe bona intombi yakho uma ukuthi ihlale res ngeke bona res ires mina ngihlalile res ngihlalile res ngiyazi yonke imikhuba yaseres bafowethu ake sithi umuntu umumthanda esafunda enyuvesi kulungile mfowethu ungawabeka amagama uyabo kodwa mina ngingakadvise futhi lo ngikushoyo ungakuthatha futhi ungakuyeka ngingakadvise ukuthi mlinda aqede ayakaqede mlinda aqede mlinda nje aqede angabe umfazi esafunde ehlala eres mlinda aqede wena bhubesi uma kuukuthi uyamthatha akayeke ukuhlala eres vele angikholwa ukuthi uzokuthi ayeke ukuhlala eres akulungile res akulungile bafowethu angaqhubeka nokufunda ayikho inkinga mefunda kuhle ukufunda vele ahlale nawe angahlala eres angahlala eres insizwe iyayifundisa intombi insizwe ayifundisa ifundisa kanjani intombi isizwe uzokushiya izokushiya nje mfowethu baningi abantu abezalelo futhi akhulile umuntu afundisa intombi emva kwalokho intombi sezayani manje izokushiya khehla lami ngeke dlale uzokushiya leyo nto ayenziwa sesikubonile kwabaningi kuhle phela ukukhuluma uthatha itheory uyihlanise nepractical ne-evidence yabo uyibheke lezi zihambisana yabo ngesikhathi esiningi umuntu ofundisa intombi iyamshiya kusukufanele imshiye napho iyamshiya kusukufanele imshiye yabona intombi ayiphiwa ngisho imali ezitsizwe ungayisiza makukhona la ukuthi mhlambe ixakeke khona yabona mhlambe kugula umzali wayo sifuna imali yokugibela ungayinika ke lapha ihambe yokugibela kodwa hayi ukuthi kube umthetho ukuthi nje intombi yakho wena njalo ngenyanga uyiphi imali bathi ngambe bathini allowance ayiphiwe intombi bathi allowed ngibone kupostwa nala kuma social media intombi zakithi ayisho intombi ethi mina ngimfuna umuntu wanginike allowance intombi ayiphiwe imali isiza intombi iphiwe imali kubo abazali bayo uthatha imali wena uyoyipha intombi kukhona umuntu lakini ongafundi ngenxa yemali awucabanga wena uthatha imali uyoyipha intombi ayiphiwa imali intombi yenzela izidingo kubo asingabi nothando oluningi uthando olubhedayo uphi intombi imali nalento izintombi zakithi ukuthi nithanda ukuthi uma umfana ujula naye sekufuna manje akukhiphe uhambe uyodla ngaphandle ubulawa indlala wena wehlisa isithunzi samini isithunzi sabazali ubatshela ukuthi wena uyalamba umalambane ufuna ukukhishwa umuntu uma ufuna ukukhuluma nawe ufuna ukukhiphela ngaphandle indlala leyo nto ibika indlala leyo kodwa ke kulungile porque sasikageqa amagulu mhlambe elokuvala le mali le ngabe uyayithatha upha lo wesifazane le mali engabe uyayithatha uyamkhipha njalo niyakhiphana wena insizwa yakithi thatha leyo mali uyiqoqe ebese uyihlanganisile le mali bese uyenza izinkomo
ozoyithumela kubo kwalo wesifazane umthathe lo muntu wesifazane yeke ukuthenga ama pizza lawa uyeke ulokuthi ugwaza ini ngoba lo muntu ufuna umthathe umfake emagcekeni uvuse umuzi akuzalela abantwana ube indoda nawe emadodeni uphume esigabeni sokuba indodana ube indoda kushiwo kuthiwa indoda lephelele ngoba indoda ngeenkomo zayo indoda ngomfazi ubesifowethu uyabona udle amaningi esangeni asiphethe lembenge bakuthola kuphi ibhubesi okay basola kwaNdengezi la eThekwini baphinde basole eKrugersdorp eGoli Bukele impunga yesintu asibonge kakhulu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshisa. Siyacela ukuthi uqhubeke usubscribe kwe channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga